Inkondlo kuphela eyofakazi. Ithini inkondlo uma uyifumbathisiwe ngosiba mbongiloba luthini usiko lwezimbongi? Ngihlela phansi ngihlushwa ilesi silwane sami, isona lesi esilokhu singithinta sithi hey, sifuna ukuphuma manje siyoziveza kubantu. Sithi mesifika khona sizofike sibatshene ukuthi sesingakanani isikhathi mina naso sazana. Sithi sizophinde sibatshene nangayo yonke imikhuba ebesinokuyenza mina naso uma sindawonye. Inkinga yami nami angizenzi, ngihlulwa imizwa yami. Iyona lelokhu ingihola, ingiholela ekuholeni kuyona yonke lemholo, mina ngize ngigcine ngisale ngimaholo holo. Ngaholwa ngelinye ilanga, ngaholelwa ngasehlane elimnyama lezimpisi kanye nezimpungushe. La ngizithole khona mina ngengalo yami sengilokhu ngiqhweba odadewethu laba abancane enginami ngokweminyaka, ngifuna ukuzoqeda ngekusasa labo, ngifaka masinyane izandla zami emaphaketheni. Konje kumele ngenze isiqinisekiso sokuthi labo ozukwa bami bacobezela ngokwanele ukuze mabengibuka basheshe balibone ikusasa labo, kanti sekuwumngcwabo wempumelelo yabo. Bangikhuza kepha bonke abafowethu ebesihlala nabo bathi hayi man, hlukana nale mkhuba yakhe emibi. Ngathi hey, inkinga yami angizenzi, ngihlulwa imizwa yami, iyona lelokhu ingihola, ingiholela ekuholeni kuyona yonke le mholo, mina ngize ngigcine ngisale ngimaholo holo. Ngaholwa ngelinye ilanga ngaze ngaholelwa ngasesikoleni la sasihleli khona-ke kuleli gumbi sonke kwakufundwa la khona. Ngilo ngibuka ngelihlo elibi labo dadewethu esifunda nabo nalomfundisi, angimuzwa lesi singisi asifundisayo. Ngiyafisa ukuthi okungenani mesingathola igumbi lethu langasese labe sofundisana khona sodwa ngasodwana, mhlambe kuningi esingafundisana kona kunale mfeketho leke ichaza la ngaphambili. Hey, bangikhuza abanye abafowethu bathi hayi, lento izukuphumelelisa manje, iyeke. Ngathi hayi, inkinga yami angizenzi, ngihlushwa imizwa yami, iyona lelokhu ingihola, ingiholela ekuholeni kuyona yonke lemholo, mina ngizegcine ngisale ngimaholo holo. Ngaholwa ngelinye ilanga ngaze ngaholelwa ngokumfowethu lapha ekhaya ukuthi umfowethu, hey, mina ngiyawathanda amantombazane. Uthi-ke umfowethu futhi ayikho into engangihlukanisa nawe. Uthi le nto yami yokuthanda amantombazane mina yahlula ngisho abazali bami ekhaya. Uthi babengishaya bengithethisa bethi angihlukane namantombazane ngisemncane. Uthi ngakhetha ukuba umthente, ngahlaba ngisamila, ngaqhubeka khona nawo kunjalo. Uthi le nto yami yokuthanda amantombazane yahlula befundisi, izinyanga nabo bonke labantu abelaphayo. Uthi nabo bengithandazela bethi kumina lento idimoni, umoya omubi. Uthi ngisole ngathi bayahluleka ngoba ngagcina ngithandana nezingane zabo bathandazela zona. Uthi hey bafo, ngiyawathanda amantombazane. Uthi lento yahlula ngisho othisha ezikoleni. Uthi namba bengitshena ukuthi lento izongiphazamisa ekufundeni kwami. Uthi ngaqhubeka khona nawo kunjalo. Uthi kepha-ke ngakhula ngaze ngagcina ngathandana nabo ngaphasiswa uyibona. Uthi bafo, ngiyawathanda amantombazane. Uke wachaza-ke omunye wesifazane, mncane-ke yena ngokweminyaka kodwa ukhulile ngokomqondo. Uthi nami sengize ngangena emqhudelwaneni wezokweshela. Uthi uyabona ukuthi inhlanzi amanzi seyashela. Uthi yena-ke uyisibani esikhanya kakhulu ngakwelasentshonalanga. Uthi ukuphumelela kwakhe sekwancike ekushoneni kwelanga. Uthi yena uyimbali emile ngale kwentaba. Uthi ichelelwa kuphela izimvula zokushona kwelanga. Wase waphendula umfowethu wathi hhayi mani, inkinga yena amantombazane awaseqomi ngoba eqoma, aqoma ngoba kuqonywa, aqome nje seqomile, aqome nje sebeqonyiwe, ukuqoma sebekuthole ngeqoma, bayaqula kwayibona ukuqoma ngoba kuthona la semqomile, usemququdinzwane. Yinzipho kuhle kwembungulu amncela igazi uthi ngoba yena uyazi ukuthi umkhwenyana isigodo soqhuzuka manje le ndoda oziganisa kuyona ngempela uma kukuthi ayiholi mhluzukwa uyasola sengathi ngempilo yayo uzoyizuza inkondlo kuphela iwumphakathi sanibona. Kusho